Indlovu. Cela ukuthi thathe leli thuba ngephunya ngendlovu emhlaba ukuthi salokuthatha umbhobho wethula inkulumo yakho. Wena wendlovu. Hala nakuthi kuyabulalana. Indlovu inephapha ekhanda. Umthetho lohlaba usemila. Wena ndlovu wethu. Umnqabela abantu kodwa kaze kube ngotenza ushezi siguqa sikandaba esivele ngamahlamvu ene nokusuka phezulu sikusenilingweni obawungubani kuba ngabasentekweni bena bakakhinya babexokozela exozela inzondo yakokatshana kwakundondlo lena engaguli maphiko iy'ndondo zonke zigula amaphiko Dala amakhosi wena bantu wena bantu wena. Ntokazi, Mhlekazi, Ndunankulu wakwaNgwane, abantu benkosi, umndeni wonke, indlunkulu yakwaNgwane, umuntu akayibongeleli noma akayibongeli futhi umuntu akayiceleli into ngokosikompilo lwethu thina ma-Afrika. Nina beSilo ngidlulisa amazwi okubonga okukhulu njengesizwe sikaZulu unkana kukhona ngapha ehamba phelezela uNyazi. Ngiphakamise kakhulu ukubonga okukhulu emakhosi aseNdlunkulu kwaZulu ukuba khona kwenu niphelezele ibandla njengoba nihlale nenza mihla yonke. Makhosi aseNdlunkulu, ngiyabonga kakhulu ngalokho ukuba bekwemisebenzi yenu eminingi enishiye ngale kwaZulu ngazo lezi zikhathi, futhi lezi zikhathi kuzikhathi ezinzima ezweni lase-South Africa, kodwa ngikwazile ukuthi ngithole ithuba ngiphelezele uNyazi ukuba ngizokhonza kanye namakhosi kanye nami lapha kwaZulu, makhosi aseNdlunkulu. Ubukhosi bakwaNgwane bebukhuleka ukuba nami ngibongele kakhulu kunina ukuba ngikwazile ukuba nihlanganise kanye nathi nina beSilo. Ngiqhubeke ningezukuba mude nina beSilo. Okunye okuphakanyiswe ubukhosi bakwaNgwane ukuthi kuyabonga kakhulu ukuba ngitholile ithuba ngoba uNyazi ngike ngaluzwa usuku lwayizolo kuyisabatha luthi lungazile ukuba amaNazaretha ahambele igodlo ngeyigodlo zonke lapha ekhaya njengomlayelo wesilo sakwaNgwane. Ngiyathokoza maNazaretha ukuba nikwazile ukuba nikwenze lokho. Mina beSilo sengibhala nje ngithokoza kakhulu ukuba sihlangene uNyazi lwezulu ngoba kade lusho nje izolo luyakwazi uNyazi ukuthi luhlanganise amakhosi omhlaba, ngoba uNyazi sesikhumbuzana nje lwathunyelwa umqalo wendlela emakhosini. Njengoba luke lwasho uNyazi ukuthi ngesikhathi sayizolo kuyisabatha ukuthi lolu nyawo lolu oseluhambe ngithi eminyakeni emibili kuya kemithathu. Lokhu kuhleleka ukuthi uShembe ekwazi ukuthi athole ithuba ukuba azokhonza elethe umkhuleko lapha eSwazini. Kwakuvese kuyinqubo yakhona okumele ukuthi siyigqugquzele siwabambise amakhosi eminyakeni yonke ezayo, ngoba lobu uhlobo osekuqalwe uNyazi kwaveswe kuqalwe umqalo wendlela nina besilo. Ngalamazwi ubukhosi bakwaNgwane, Mhlekazi Ndlovukazi, isilo sakwaNgwane, Nyazi lwezulu, ngiyajabula, ngiyathokoza, ngiyazi ukuthi njengamihla yonke ngalesi sikhathi sonyaka uNyazi luyake lube lapha, luthi uma lusuka lapha bese luya kwaZulu. Kwezami-ke manje izigodlo. Hayi. Nina besilo ngoba siqale lapha nje komalume ingathi uShembe namakhosi alapha ekhaya angasekho nakhona namakhosi akwaZulu angasekho nakhona nabo bonke oShembe ukuba noma sesibuyela emakhaya sesiya eLinda Ntonga kwaNongoma ingathi oShembe bengahamba nathi sifike siphephile sihambe kahle. Ngalamazwi ngiyathokoza kakhulu kini nonke, bekukuhle sihlangene ngomkhuleko. Elokugcina nje sengivala ngalo elokuthi nikhumbule bakwethu ukuthi uthi uShembe ukuze uphile noma uNkulunkulu umufisa ukuba akhanyisele indlela okumele ukuthi uyihambe neyifiso oyifisayo emhlabeni nasempilweni yakho, sondela Shembe. Ngiyathokoza nina besilo, Mhlekazi Ndlovukazi, ngiyathokoza, inkosi ingibusise. Amen. Wena Ndlovu, wena Ndlovu, bayethe. Kulovunywa ovunywa amakhosi ovunywa umfundi bavela ngehloko basho amangisi nabantu kade asikhonda likandaba edukwezulu ezinye inkosi ejubele emafini. Wena kaNdlovu, wena kaNdlovu, wena kaNdlovu, wena kaNdlovu. Nkosi Ndlovukazi, Mhlekazi, Bayede, wena weNdlovu. Abakamkhosi noNyazi namaNazaretha sefike isikhathi ukuthi sive silalele indlovu yomhlaba thula inkulumo esisebenzisayo sengeke ngathatha isikhathi eside ilanga selifiphele senzo sikhathi sekuthi sivule amandlela Ndlovu yomhlaba ngithoba lukhulu sibanga ngawe sibanga ngawe Mhlekazi Nkosi Ndlovukazi.